So who's that song you'd want to go like on a song? Shama Vesi Nyiwe. Kunyiwe. Honestly see. Hey. So ngobo mfethu somapoloba nje abafowethu. Esibayeni igama leyo ngoma. Esibayeni. Hayi mesibizwe ngomapoloba nje phela. Esibayeni samashiya manje. Fana kithi Zinja manje grand lokish akupholile akupholile kakhulu boy senze njalo senze njalo sibangene mfana kithi gaxa itrim asingikushaya le khathi ezohlukanisa unyaka so neculo lami yeah mfana wami yanye besushoda ngami nje boy kuphela yabona usufike sesiphelele sengikhona boy sini kodwa ngala egoli ba Henry Show ba boy mangalo mfethu nelinye nje ipantsula mapantsula nje ahlukile khamba uthi uba ukhona awuyenza uba ukhona yeah abakukhaleli kodwa mfana yithi hayi ngeke bakhale phela socabanga number 1 now Spani fana is too much. We appreciate the work, the energy that you're putting in. You're not sleeping, eh? Ngikwazi bese ngolamba phela ngalala Fana ukulala. Sleep is for those people who are broke. So I'm Jack to Eric Thomas that I used to like follow when I was in high school. Hey, why clean yo? Like inkomo ebuthongo bese. Fana kithi. That's like my motivation ekuseni. Oh ngilala ngithi ngiyavona ngithi ngiyazithayazeni. Hayi bang bangena. Phela bese waswisha nenyuku Yaswisha boy. I balance. Soz mfana kithi. So it's a pleasure to actually come here and give you a visit. Yorkshire cut way. It's like a way. There's no other way. Please. You know the drill, boy. Yes. Yeah, Mfanagiti. So take me back from to your upbringing, Mfanagiti. Growing up as a teenager at kaQoloqolo, how was it for you, boy? But mina ngumfana semakhaya mina bese kahle kahle. Khululusa la. Hayi ngilusa ngiyazi ukulusa into yashawa abafana basekhaya abadala kunami mina ayithi sikufika kumina kwakusekudilwa nesigele bese abazali bethi hey abantu abafunde yabo so nami ngikhula ngakhulela ngakwayibalance ahlahle ngikhula ngiseThekwini eBonela nale ekhaya eMthwalume kaQoloqolo so mawuthi isikole seThekwini mawuthi uvala ikole kaQoloqolo phela nje yona into engiyaziyo one time ezaba mdala so vele iBonela ikhona la ukufunda khona wageleza khona mfana kithi yeah which school did you go to ngafunda ngaqale ngafika ecrash oqala nje I think kwakuyinyanga take it down to the crash I think kwakuyinyanga ngangiseBonela crash then after I think inyanga ngaya eHarrington Ton. Oh, shout out to Harrington Don. Yeah, this then was a primary, yeah. Kwakuyi crash. Oh, you crash. Then primary ngaya crash. Yeah. Ubuhlupha ke bana expel. Ngangahluphi. Lo mjinda lo mfethu untshontsha ama lunch engane. Ngangahluphi. Abazali babe ne vision bethi babe nayo. So lapho ngaya eHarrington Ton. After Harrington Ton ngathi Sherwood primary ngashaya yonke ke sonke ekhaya sayisherwood then from lapho ke George Campbell awe mfana ubuyi technical student vele ngiCampbellite first awe ilento ushaya ama EGD ngithola manje 360 wawungayikhohla boy 360 degrees iqwepa ilo 60 degrees iqwepa ngama yini babiza ngama acute angles ngithola ushaya machine drawing mase civil ngishaya nge-civil no phela civil drawing boy khona ku-EGD no but i-civil ama-roof truss washaya kwi-civil yeah phela foundation house plan and foundation boy yeah lento phela mase usuthe after grade 10 uyakhetha ngithi uspecialize ngani ngangishaya ugesi mina ngashaya o-civil okay business ama-glue lapha
sasisoldarisha thina. Oh, shayi solding. Yabo lo mshini ospanisa nje manje ngawuqaqa ngohlaka. Uhlaka. Boy, simele ngikubo handyman kulo December. Ngikwazi. Kumele ngifone lapha esikhanda uthi hayi ama bookings wavalile lo muntu lo handyman. Yabo bese ngikucharge ukuthi ngubani futhi yabo. Ube ready. Ngibe ready. Boy. They send lo ngifuna ungisendele quotation ke shithi. Ngasazi. So how was it for you to actually scale and you this young boy from Eponela bekunjani ukukhula kwakho? Did you face izinto enjengo bullying manje ngoba sekukanje? Hayi, bulishwanga mina. Phela kanga umagcino nginamahrutman. Namahrutman. Nama abafana hayi. Akaze kufike lapho nje. Nami phela ngiyimina angikwazi ukuyikhulumela umuntu iphansi lalibona ukuthi hayi phumani la. Kodwa nje kwakuyikona ukuthi hayi umfana wakasibanibani lo. Ngiyakuzwa mfana ngithi phumani kuyena yabo. Ngiyakuzwa boy. Yeah, so inama bullying le hayi. Kwakudlaliswa nje sidlalisana phela sama out. Sure. La sama phantsule ekugcineni so ayifuna impilo ube soft. Yeah. I get that. So when did you decide to actually put your life on pen and paper and what triggered that? It's over 2011. 2011. Sure. Phela mina vele ngumuntu wayekhulela leli umculo yabo nguthanda. Showcase. But ngisesigele ayona into engiyicabanga. Futhi nje kwangayinto engiyicabanga empilweni yami. Ukuthi kwafika nje one day nje. This was even after high school. Ngathi awuthi ngizame nami ngibona ukuthi injani lento yokubhala vele labantu abayenza ngoba angizwani ukugxeka umuntu mina ngento engakwazi ukuyenza. Sure. Ucabanga sengixeka wena ngokugunda ukuthi angikwazi ukugunda. Boy. Ngibona leyo ugcina kwembunculo. Yebo. So nami ngathi hayi uthi ngiboya ngalibamba ipen fethu amothenga notepad. Ngazama notepad yangangisebenzela. Ngasuka lapho ngamane ngabamba ifoni ngabona uDrake ebhala kwi BlackBerry. Sure. Ngathi nayi nje eKhazo BBM. Ngiyangithola. Ngathi nayi nje impahla. Ngabamba iBlackBerry kwamane kwaba nje second nature ya. Hayi then lapho ngabhala fethu 2011 ngathenga ne laptop. Sure. Then 2012 ngayeka. Then ngangayiboni phela angisengiholaza. So mangayiboni imisebenzi wayo lento hayi yeka lento. Bathazi mfana singiyiyeke lento ngiyifocusele esibanini. Yeah. So you said you grew up listening to music vele. Which genre did you like? Hip hop quite. Like Hip hop quite or R&B. Quite honestly ngabe sashisa kodwa. Mina phela ngithi mina wayemncane so iradio ngangayicontrol. Oh yeah. Lento ukuthi la wona manje washintsha iradio control all of. Showcase. So then jiki ikhulumani lami lithanda Busta Rhymes, Method Man, Redman, Tupac, Snoop Dogg so ngithanda lokho lo monyo omdala TKZ way. Sibu Zola. Showcase. Zola futhi. Yeah, so mina ngakhula naleyo balance le hip hop and kwaito. Yeah. So when on your own like mind which is that one artist that like you inspired you with no fetish lo mjida when he speaks on the mic yo ngiba nama-goosebumps, I wanna do something like him. Kanti baningi because mawuthi ngilalela hlapha Zola umdlwembe angizwe indoda yakhafula yakhuluma uzo no Pro Kid na Pro Kid ngangimlalela njalo ku Metro. Showcase. Okay. Freestyle. So thini Pro Ghost Pro Lava, rest in peace to that legend. I'm a ghost kakhulu but then ngathi nje abantu engathi sekudlala bona nami ngathi azi nami ngihalela lento Lil Wayne no Eminem. Lapho angithi nami wawubulala iCata3. Hayi nami ngihalela le blind lempahla. iCata3 wawubulala bona. Phela. Eminem nje yonke with ama dedication. Waphilene. Yeah.
Yeah, way. God, And then you went on to pursue a career at Prosa Rail. Was that your dream job right after technical school? I always banje phela yazi samatsotsi mesikhulasi Sure. so always isipani sasivela ngathi hayi nasi isipani bangifonela ngathi hayi angisithatha ngihamba ngayigoli ngasayina amaphepha sathi uniform ngabuya eThekwini ngasipani Postpone. simple. But at the same time bese naselaleni bakubhekile. Yeah, obvious. So khule vele itama ne-oledi likhona. Yeah, both. Mfethu umndeni ophelele. Yeah. Which is something we lack as amajita. Yeah, yazi mina ngicathi ema-outini mina kuphela kwakuyimina kuphela mate ngiyacabanga Akuwena kuphela boy. yeah kwakuyimvela kancane imvela kancane lento niyona lento esenza sibe amajita broken because asikwazi mfethu ukubona itama liphatha kahle oledi. We're not exposed to that, so all that we need to learn ourselves by experience. Yeah. So experience comes with mistakes. So osisibethu siyabathanda but bengaskwateli if besibona senza amaphutha mfethu. Lezo zinto lezo bangakwati kumele ube held accountable. No, I understand, but at the same time ukuthi ngichaza ukuthi we didn't see that in front of us. Phela mfethu umuntu ufunda ngokubona. You get what I'm saying? Yeah. Umuntu ufunda ngokubona. So if leyo nto leyo i-vibe ngingathi mfethu awuyazi awuyayiqala like you're gonna go through trials and errors. Yabo. Yeah, but nakhona mina I feel kumele walimit cause wena umuntu unengqondo yakho izinto zenza wedwa so as much as vele mhlawumbe bengekho nosibani owenzeni but nawe right no wrong uyawazi yabo No, uyaconsider la ubuye nami ngiguilty kalokho ukuthi ngibuye ngicashe ngezinto engithi mangihleli ngedwa ngithi ayi kodwa nami bengazi ngenza wrong lapha yabo so naleyo ngqondo nje leyo nje into kumele sisheshe sibheke siphansi lesiphume kuyona. So how was itime hard on you regarding ukubuya ngesikhathi endlini and nezinto zokuthi lokho awukwenzi lokho akufuneki la endlini? Yebo mina mfethu ngize ngaphuma esigele ngazi ukuthi ekhaya kumele ngibuye isikhathi esithize. Sure. Ekhaya mina mangifundisa into yodwa ukuthi mhlawumbe usebenza wenza intando yakho. Sure. But didn't feel like that limited you from things that you could have explored or protected you? Nah, yayi right leyo nto because mina mfethu ngathi sengisebenza sengine freedom ukuthi ngiphume ngasheshe ngaphuma nakuyona leyo nto. Yabo. Ama club nayibuka ukuthi ayikho nje lento. Wait, you used to not be a fan of clubs? No, vele nje namanje ngilona fan club mina mfethu. Yangiphuma sayenza kakhulu nabangani bethu. Yeah, sekumsebenzi phela kusayona ukuthi sengiyo yabo ukuthi ngiyokhipha okwami khipha amantombazane yeke bye. So ngiyokhulasa nje. So your freedom came right after you got your job. Yeah. And then fast forward you quit. Like you quit. I want to fast forward but ngasipana almost 10 years man. Okay. No, I would Same company. No, let's see boy. I should just kind of all the boys is as born. No, but before we get there, you decide to quit your job to pursue like your music career. Yeah. Didn't you have the fear ukuthi I'm mhlambe lento futhi izodilay abafethu? Didn't have that fear when you decided to actually quit? Phela no, I'm pursuing this. Phela impahla engekho overnight mfethu. Yenza that decision overnight. Sure. Into usuke usuphile nayo iminyaka. Mina ngiphile nawo lo mcabango iminyaka yabo. I see. Ngicabanga ngibheka ngithi yazini. Then one day kwafika opportunity esipaneni kwakumele ba downsize. So then kunama voluntary retrenchment. Sure. So mina mangihleli and that time bengisanda ukuhlangana nje nayo yonke into. Okay. And then ngiyayibuka ngithi yabona at least manje senginomlenze engama ngawo ngithi hayi
ngiyeka because you got a reason. yeah You got a why. yeah yeah iwhy ehlezi khona kwakuyihawu yayifunakala iwhy ngangihlezi ngiyazi no ngiyeka ngoba phela ngifuna ukwenza lento yabo. Okay. But how am I How you gonna gonna do it? survive? Yeah, how am I gonna go about it? So makufika ama-retrenchment hayi uyazi kunama-package so nami ngangisengiqala ukuthi ngidinga unyaka kuphela Short. yabo ngidinga unyaka nje free of So you already saved up for that year specifically? Yeah, by the time ngiyeka yonke imali engayithola nemali enginayo yayi-enough for unyaka ngingatholi lutho. But that's why it wasn't it like the tough times? Yeah, phela mina leyo nto yenzeka peak COVID level 5 mina sengimuve emjeep boy. and you ain't and ngise north so angikho mhlawumbe kwi-back room ngihlala yabo. Yeah, which place did you move to? Angise North Riding first. North Riding. Yeah, North Riding boy. Phela nje. Nice. Phela. So you didn't go through the camping and everything that almost every artist from Durban actually goes through before they actually get the recognition. Phela yami camp awukusebenza. Phela mina ngisebenza mina railway ngisebenza into eqinile la into okudlala. Hayi into okudlala bho. Uqubula ujantshi lapha ujantshi nje siwuvuswa phansi ubekwe phansi. Sikhipha ama-pump ashisayo angisipanta ngempela. Asipana into ngempela. Leyo kulala kusofa into encane khala into engekho. Oshizile mfana ke. Yeah, so yeah, no, I see boy. So how did KO like got to recognize you and like how did you manage to get signed by Iskandar World? Wait boy, you were the first, right? I mean the first born first. Showcase. Angithola ko Twitter. Kodwa atholanga mina wathola enye out yami uJames. Wabona epost amalentos wayipost uKO ufuna abantu bathumela ama link eyingoma zabo. Mina ngisebenza ngithi so ngivele nje i-social media namanje ayonto yami anginandaba nayo. But kuthi khona amapantsu lami ke ayipopolayo yabo. Sure. So night may popular leyo nto mana amsendele link engoma yami. Which song was that? Oh, Snooze too. Oh, Snooze, yo. Snooze too. So maybe I thought mhlambe no, it's fine. It's fine. Yeah. Snooze too. So I na mase ezwa shuthi yena Snooze so wathi ngidlale kabili lento balo mjitha lo ngicela nimtag. Aphinda ngitag. You post that on Twitter. Yeah, on Twitter. Okay, yo. Yeah. Angitag mina ifoni nami isiyapringa ke lapho. Boy, abantu bangithumela ama screenshots Twitter yami kunama comment amaningi ngiyasho ukuthi kwenzalani lapho. Ngise home affairs njalo lapho. Rustenburg. Sure. Ngisayolungisa i-ID yami. Yayilahlekile boy kuyophakaza. Yayi washing machine la ngisaphethe ibhuku. Hayi mfana mshuthi ibhuku la ngemanzini akusekubhethe. Okay. Phela li right ibhuku la mangenankinga nalo. Awunankinga nalo. Awushaya nenye pose lapho. Ngangihot. Hayi then wenze leyo nto suthi mina ngisela sinibheke ngimile lapho. Ifoni iyapring yibo. So yibo baba mobheka iTwitter lapha what naku sibanibani. Ngithi badlala nawo na impela ngibona la ku WhatsApp bami abantu bangisendela ama VN. Ngithi ay sharp dluleke isikhashana abantu bangibuza hawu ukuthintile yini KO ngithi hayi bangithintanga lo mthetho. Bathi hawu ngithi hayi phela akona kokuqala ama artist engincoma. Short. Yabo because before KO kwakuTwizy no Kholichana. Always. Yabo. Where you got a dog? Utsoko King. Yeah. Mina amagoats angincane. Ngiyanganya boy. Because you're one of them boy. Yeah, bayibona phela material tontara. Showcase. Nayi le material siyayazi. Nayi don. Yeah. Short.
So I fast forward, I think a month, bang DM all over. Bashiya inamba athi sifonele la muthi le nto mina ngithi akubona bafonele ayibona. Sure. Ngifonela Athi sure boy. ngikhuluma ne-manager. On a manager. Manager yakho uThula. Okay. Thola athi hayi boy yathula wathi ngimcheck na ku-Instagram uthi hayi uyena. Athi besifuna ukubona singakusiza kanjani. Yabo. So asihlanganeni wathi ngathi hayi sharp. Bathi ukephi seThekwini ngathi hayi ngisipanele eGoli vele bathi good. Asihlanganeni kwadlula 2 weeks sahlangana. Sihlangane restaurants lapha mall. Oyekephi lapha eseClearwater Mall eMjip. Sure Mjip. Yeah, so shaya idopios lapha ngiqala ukushaya idopios. Dopio zero boy. Angizona. Awe. Show rich. Rich mfana. Sifike lapha siwayinde ngiyi-hotel ubhiya phela mina ngixwele. Otipai. Otipai. Otivinduku lapha. Okay. Semini. Phela ngiyiphothi ngobhiya bekhokhela. Okay. Hayibo. Angidakhe isipani ke futhi. Abale ngatshela lo officer bafana Okay. ongibuza yini imtshele anazi ngiphi. Yoshaya leyo meeting. Asixoxe namajeti athi hayi sifuna ukuzama ukubuyela kulento yama-label and sesizwa wena seza umuntu ekade sasimbheka ngathi hayi sharp majita asiboneni singahlanganisana. Yeah. So when at that time like take us through your intentions, what was going on in your mind and what did you want to achieve? Okay, as in now much approach about because but I'm sure they came with the game plan, but when you had the vision, okay, what's ngenzani? Yeah. Mina phela ukunyusa igama lami Sure. basically. So mina ngabona i-platform athi okay na i-platform Okay. esilethile so mina sekukumina ukuthi ngibambe ngezandla zombili. Sure. Yabo into enza la yenzeka but still ukuthi nje ube in and around OKO. Sure. It kind of sets me apart from Sure. ama-artist amaningi Yeah. who mhlampe ngalesa sikhathi kwakwama-peers ami yabo. So after leya nto babe sengawona ama-peers ami yabo. So mina ngibuka leyo Bosuke big league. yeah angisengiyoshaya i-UEFA ke manje yabo. Ucabange kwi-Pirates ifike iBarcelona ithi hey woza lana yabo. Ngiyayibona lento boy. Uyazi lento ishintsha impilo yakho. Vele boy you Pirate fan. Yeah, Bakhani. Thini recovery boy. 4 years. Kanti sabashaya nathi yabo. So washawana. Ilento yanika. Yeah, inika ifana neblesser nomuntu osifazana. Uba uzokhala, uba uzothoba unye wenzela. Okay. So like it's kind of world has given you the opportunity to work with one of the greatest KO. Like how has it been for you to work with such a big hip hop veteran and what have you learned? Mtozi Ghost first. Ghost KO yabo. Blind vele mina ngishaya noqala nje iculo elinegebe ivenek. Ngazama ukushaya into eshawe yena yabo. So it's kind of yeah, so kwakuwumuntu vele engathi mangimpopola ngithi kubo bonke lo abashaya igeba nangu best. So mina hlezi ngizama ukuyimodelisha kumuntu owu-best. Sure. Yabo ukuze nami at least ngishithwa ngiyashweba but ngishwebe lapha phezulu. Yeah, angishwebi la. Aim for the moon even if you miss you land by the stars. Yeah, angithona. Okay. So kwakuyileyo nto into kanjalo. Yeah. Okay, no, kuyanyiwa boy, kuyanyiwa. Yeah. Then your drop section, how was it to work with them for the first time? First time was Killer Combo. Yeah, Killer Combo. Yeah. So Killer Combo. And kwakuyona banginika yona leya beats after phuma Dopios. Yeah, best boy. Awubest ekho umuntu ongithintile lapha. I think futhi eMzansi sesingabheka awukho u8 onje ya.
Aye, boy, it's too much. It's too much. That's why I I say played that now song. 8 bars. I played that song with Maniac. Shout out. Texini, boy, say Gateway. The same year that it dropped. I think it was 2018. It's 2019. 2019, yeah, 2019. Yo, I was with Maniac at Texini, say Gateway from Waterloo. Yo, boy, hey, fana cha, intwana ishayile la. Shayile Ishayile out. Phela mina uNtozo wangitshela into eyodwa, and I think even to this day ngisabambele lo ke wathi khuluma namathekeni phela. Khuluma ngamathekeni kuphela. Yeah, all over unandaba nawo. Abanandaba na. So mina isikhathi esiningi uthi ulalela izinto engishaya, especially mainstream, ngisoyikhuluma nabantu besifazane. Yeah, no, boy, no, I fana. Should say you actually like drew a lot of inspiration from UK, as you've mentioned. Yeah. So back to you. So from your catalog, which song did you like enjoy making the most, and which do you believe ukuthi ifikele la ubufuna ufike khona? Phela mfethu yabona ingoma zifana nezingane. Muthi nezingane mina nginazo, but ngicela kufana nezingane. Okwazi ukusho ukuthi ubani, yeah, okwazi ukusho ukuthi ubani or best, or uyazi usahlaphe lo phasa kakhulu. Sure. But akusho ukuthi ngoba lo phasa kakhulu lo or sometimes ngokufana, yabo. Yeah, so but I can just run it through on it. If it's a section, if it was the first one, mainstream, with the goats, angazi ngabhala sawari nakangana ama-verse, cause phela uNtokozo i-perfectionist, yabo. Sure. So into lokho ifuna to the T. So awubhali kanye lapha. kukancane ubhale kanye, kaQoloqolo ngabhala kanye. Sure. Yeah, but section hayi sayibhiconga yazi yabile yanto kwabiyona, and yamani yangifaka kwi-map yabo enye indlela, so yona yangivulela indlela. Yo boy, but there's this bridge. I don't know bridge. You know in Chancy Hook. Sakalami Lankon. Hey boy, I so wanted that to come back. And yona ne bridge kwa verse. Boy, I so wanted that to come back. Kwangabi hook na. Ambuyisi ngani lokhi lapha esathi Sakalami Lankon. Yo boy, to vibe to that song, and it was locked down. Yeah, yabona ngalimala lapho mina mfethu. Yeah, boy, lami. So that's why I think that whole year, because of COVID, when I should have been out there ngika, abantu bengazi. So, but nakhona angikhali because bangifundisa nokunye, yabo. Everything happens for a reason, bro. Yeah. So then kukhona neqoloqolo we ngikhuluma ngekithi, yabo. Sure. So mina njalo uma ngifika ekhaya ngisho nabantu abadala abahlezi bethi wasifaka kwi-map ngoqoloqolo. Okay, boy, something you said. Angalo mhlambe, but it's your line. Domthito trap engaqedi. Ngiyalitrapa, ngiyanishaya. Okay. Induku. Yeah. Ngithela nje one way. One time. Yeah, ngithela one way. Ngiyakuzwa. Liyani yasekhaya nje. Ngiyakuzwa. Obamncane, o-aunt, bani bonke nje. Nabantu nje mangifikile, cause mawuthi mhlawumbe ngisekhaya. Mawuthi ngizoya esitolo. Ngase ngithola umehayi, uthola nje abantu bathi hawu hey lokishe siyabonga mfethu, sikhulumela uqoloqolo. Umuntu oqala nje ukukhuluma ngale ndawo yethu, yabo. Ngathi hayi nami sengiqala uyibona uthi yazi la ngizenzela mina, yabo. But wabona thatha nabantu. Yeah, yathatha abantu. Then ke ishoda ngami ke hayi. Ayikho into emele ngikhuluma kakhulu ngale, yabo. This one is big, it's huge, boy. That's my biggest song. It's your biggest song, boy. It's on 400 something K. Yeah, almost 500,000. Yeah, boy, fana. Iplaque nje sengiseduze kakhulu na. Siseduze, boy. Nginika iplaque yami yokuqala. Nah, boy, well done. Congratulations at the same time. But in terms of congratulations, cool mfana. Lo congratulations umjita lo. Sisazomusho kakhulu. Sesipana mfethu, sapantsola. So, you got a feature at the BT Cyphers, my G, like the biggest hip hop platform in the world. Yeah. Talk about that. How was the moment for you? Mfethu ngangiprepared.
I think bangithinta, I think maybe 4 days before Short. kushuthwa kwakuhlukile for abanye abantu yabo, Sure. but mina nje 4 days before nje mfethu bangitshela nganginalo ivesi ngangithi mhlawumbe ngizolibhansoli. Sure. Then bengitshela i-beat ngathi eish itempo ihlukile, ngabuya elab ngaqala phansi ngabhala futhi. Sure. So angisengimemorize nje for the next I think 2.5 days. Yeah, but Didn't you like get like that fear ukuthi ayibo vethu angekho vethu la emva kwendlu, I'm broadcasting, like I'm shooting for BTs, dog? No, I think mina, and I think mhlawumbe kulo nyaka was the first time when ama nerves angisenawo, or ngisho khona abakhona mhlawumbe abekhona just before ngene. Mase ngingenile phela ingqondo yami isuke isithi and phela sipanile for lento ukuthi ungaloku uzoqhaqhazela la. Sure, boy. Sasebenza leyo nto. So mase ngifika nami, now. yeah, but ikhona yona because uyayidinga iyona phela ekuprophelayo ukuthi usabe ukuthi disappoint, yabo. Sure. But ungasabi ukusebenza. No, Wathi umsebenzi wakho uyawazi. Sure. Yeah, so That's true. so nje wentemelo uyazi ukuthi ispan sami ngiyasishaya and ngeke ngidisappoint. So kwakuyilokho and vele nabo fethu I think kuyona ibeat basenza saba comfortable fethu abantu babeshutha. But fethu ningasabi uma wenza iphutha ungasabi uqhubeke nje thina so ikhatha ngendlela leyo nto, so naleyo nto ikhipha ukuthi mhlawumbe nishutha kayi-1 yabo. Mhlawumbe ngitshele nje nabanye abayoshutha futhi ibeat ungasabi bakushutha kayi-1. Sure. Uyashaya nje uzube right. Yeah. Okay, boy. So how was it for you to work with the likes of Lucas Raps on the Cypher? Yeah, izinja zami sasazana kancane from before shoots, especially Pretty Ugly. Bamdabula ngomunye, right? Yami Bamdabula ngomunye upancho. I'm not throwing shot, but nami ngayibamba le shot bese ngibamba la gusheshe la. Yeah, ndoda. Ngamane ngithi shaya la Casp. Mase uyayivuka. bese ngiyovuka. Okay, what's your favorite car? Like car model? Yo fana Zutu fethu. Ipima neMac. I knew it. What's Zutu? I knew it. Okay, nice. Yeah, so yeah, vele no pretty ben nazana namachita. Yeah, so nathi mase sifika on set and ngibona amachita engwazi kwamanje waba comfortable nje, saba comfortable sonke samachita. And abanye ke babetshelwe ngebeat Cypher mhlawumbe a day before, abanye 2 days. So I was like, how at least mina ngitholile lo 3 nyana days to prepare. Boy, management. Yeah, so management. Fanang. Yeah, boy. So what's next for Loki, boy, before we get to the big moment? So next is bigger and better, dog. Naye phela ishort amele ngiyithope. Sure. Yabo, mina ngumuntu onjalo. You only as good as your last work. Yeah. So no, you're only as good as your last haircut. Issues. Ngithola nawe i-last haircut yakho manje. Yeah. Yona leso kumele wenze into eqokeme, but njengoba ngisho mfethu ukuthi only as good as your last work. So mina vele abantu mebengazi bazokuthi umjida weshoda ngami lo. Sure. Yabo. So my expectations are high for the official single elandelayo. So ngabaphinde ngathi remix nayo futhi remix. Yeah. Yenza itemele zenze ngiphethe usetrill, umshini. Yeah. Costa impela. Hey, ramjida vethu hey. Ngisakhuluma kakhulu. But it's big. Costi uTrillian nosamane sazwana ke, so you just linked. Yeah, so ngisho namanje sisaspana nje mfethu ezinye ingoma. So yes. Yeah, especially with Cypher uzobe khona futhi kuyobe ngane remix kuphela uyobe khona. That's actually what I wanted to hear, boy, like when you're dropping a project, because like, next year lento ama single boy siyakuzwa uyaqinisile manje usinike kwanele umphako wakho. Yeah, but mele nilinde shanga ama start. Yabo, nama restaurants awayishaya ibuffet njalo yabo. Sure. Ufika auto nonibamba ngoKhisimusi ngithi buffet. Ninye ni yabo. So mina vele ngumuntu okholela kwi timing. Sure. Timing for me is everything.
So as in like God's timing or mhlambe. konke, because I think God's timing is within you. You feel it with no right. Angisebenza ayikho yokutshela. So that Yabo? gut feeling iyona. Yeah, wena uNkulunkulu etlalela ke boy. Lento So oyizwayo oyizwa for mahalo, uyizwa because ususebenzile. Yabo? So nami nje bekunaleyo nto bekumele nathi sidrophe phela sonke kwisikhande this year, but mina yami gut feeling ibithi no boy, hayi manje. Yeah, hayi manje. No, I feel you, boy. Yeah. So who should we expect from the tape? Ama-feature Short. obvious Black. Inja somnyama. Trilliano obvious. Hayi abanye kumele nilinde. Nicely in the boy. Yeah, kumele nilinde, but nezinye zampe ezikolweni Black. Didn't think about it. Oh. Yeah. No FLO fethu bhutlala kimi ngwenya yami. Hayi ngwenya bulala. I'm to do trap abana. Yeah. And funny enough, mina naye fethu sazane nje a few months ago. But mithu usithola nje sisonke nendlela nje sikhuluma ngayo ngathi mhlawumbe sesazane 15 years. Sure. Kwamanje sisazwana nje igazi lethu lamanje la energy boy never lies. Yamanje yaclicka fethu energy yethu, so energy never lies, my G. I can never lie. Mina vele ngumuntu we-energy. Sure. Ngihlala nabantu abaningi, ngihlala nabantu engiclicka nabo. Ngiyakuzwa bona kithi. Yeah. No vele phela you cannot like bombard your circle with people that you cannot like reflect from. So yeah. So energy boy, it like goes big. And it goes a long way. It's not on, my G. So kubalekile ukuthi leyo vibe uyibambe ngokuthi like your circle matches your levels of energy. Yeah. Yeah, ukuze ube iphanta phela mhlawumbe namaphanta. Yebo. One time. Ufuna ukuba namabhizinisi, kumele ube uhambe uyokhuluma labantu abanamabhizinisi. Osilaqa kanje. Ngithola. Ukwazi ukuhlala nabo njalo because leyo nto iyasiza kuba lula. One time. Nokwazi ukubounce ama-idea nabo bakubonisa ukuthi yazi leyo nto inzima, why ungazama uqala la, yabo? Nilapho. Because nayo nje FLO nje sathi nje sihlangana what dog. Nawo amafomu andifethu bani sane la mafomu lawo khona imali ezikephi ekumele uyithole, yabo? Yabo nje umfethu engibonisa ukuthi it's nasi sinye isinkwa fethu abangeke bakutshele ngaso. Ngiyancanya lokho. Nami ayibona ethi mfethu uhleze ebuya ngicheck athi uyenzile le nto. Sure. It's fethu ngiyenzile. One time. So boy, Shota Ngami Song of the Year nomination, Hip Hop Awards. Yeah. How did it feel for you to actually get that message? Was it part of your plans for the song, or it just came unexpectedly? Bana mina bengazothi kusubmit. Ngabona nje izinto zabantu beyiposta ngiyibuka ngibajabulela ngathi ayisharp. Phela iShota Ngami just fits in to ilentos ama category okunominate because angithi kune time lapse. Yeah, so it was released at the perfect time. Yeah, because you know November last year mawuthi ngiphosisa and ama submission aqala from September, yabo ukuthi saseduze kakhulu nokuthi kungenzeka izinto eziqondile. Yeah, and mina ke vele phela ngangisengikhuluma ukuthi uyabheka mhlambe kuleya kuona lama nomination. I think mina no Roy we probably have the longest standing songs. Yeah, but mhlawumbe kusamele ngibheka nginayo sure ya paraphrase nami. Yeah, but silentoza phethi ingoma zethu isithatha isikhathi eside and still the nominate, so azibolanga, yabo? So you kind of like classical catalog. Yeah, it was actually classic because from kaQoloqolo to iset ayikukhona neset. Yabo, so it's like iset eyintsha, so iyophela isikhanda lempahla khuleka, trust me. Vele ngiyabhula ke manje. Yeah, vele neliphele khona ukuthi iphele kephi mina kubani
anginankinga mina ngibonga nje ukuthi hayi ngivelile because bengayicabangeli. Okay, Angiyena umuntu wama-award anginandaba nawo. awe But siyabongela siyabonga aswaphikisi mefika sithi hayi please sibonga ithuba phela nje one sifike time lapha sidla amasudi 12 nominations for song of the year vele nami vele boy. phela. So how was your parents like received everything to seeing you on TV to actually hearing your music on radio ubaba from the time you started till now nje? How have they like received the response? uma vele usangibona manje and ngicabanga for naye sekuyi akusayona into ethusayo because naye usejabulela ukuthi hayi umfana wakhe uyakwazi ukuyiphilisa kona kuphela umzali akufunayo for wena. Ufuna nje ukwazi ukuyiphilisa ubambe uqine kuphele lapho yabo. Ubaba washiya just before kwenzeke zonke lezi zinto kwi-discount and what but naye before zenzeke ngaya ethuneni lakhe ngamchazela yonke into ukuthi kwenzakalani and ngicelani yabo. So ekupheleni kwami ukucela kwenzeka yabo. So naye lokho angikukhohlwa ngiyazi ukuthi shuthi ungibhekile because angifuni uqamba ngathi mhlawumbe 2 weeks later kwabe qhuma le call yakhe yo ngicede nje ukuyokhuluma nje kubaba ngakhuluma konke ngabhodla hayi kwafona KO. Bafana kithi siyabonga abalela abakhanyise boy phela nje. Yeah, lokho kufunakalayo. Boy, so we're gonna be like we're looking forward to the project, the tape. So I was asking you, what have you decided on the title? Mhlawumbe ngashintsha ngifuna ukisho then ingabi yona yabo. But nje into ehambisana nokukhuluma kwami ngendlela engikhuluma ngayo yabo iyona hint leyo Isihoshe boy ibase iyothi siphuma nithi hayi washo yazi indlela mfethu akukhuluma ngayo. Hayi boy ngiyakuzwa. I get you my dog. So that's Mzansi, just a quick few questions to ask you. Which artists would you like to work with, Lemzant? Shekinah. Okay, Shekinah. Overseas? Drizzy. Drake. Obvious. Champagne Pop. The GOATs. No way. And then which brand would you like to collaborate with that is local? Local. Angazi, but I've been seeing the pieces because mubheka khona le video ephumile ye no comply Spista no milkshake ithetha nami. Sure. So there's the Bhutan 2-piece I'm wearing there and it was kind of fly, so I think Bhutan I'd love to work with Bhutan. Oh yeah. And an international brand? I don't know, but I kind of like New Balance for some reason because sibe baningi. Sure. I think la eMzansi bawutsego. Sure. Probably unakhona ngazi nokhona ukuthi usakhona yini, but he's the only guy I've seen. So nami ngiyathanda mfethu ukufika kuyinto engenabo abantu abaningi. Sure. Then nami ngisebenze space. Yeah, own my space. Because singafika sibe baningi mhlawumbe ka Nike. Ngicine ngingabonakalanga ukuthi ngikhona nami. Before we wrap, as a rapper, which rapper would you like to go like head to head with on like a battle? Battle of some sort? Yeah. Some send an email. Sitting host the boy with Barbershow. Just kidding. Yeah. Who would you like to go like head to head? I'd like to go head to head on a song. Like we work on a song, not really
siyabhetlisha because mina I feel like if I'm gonna go at you, like really go at you, kumele ngingakunqanywa ukuze lento engifuna ukuyisho ngiyisho and ingangiphazamisa umoya yabo because umuntu uthi ubhifanayo or nixabene lo muntu phela usho ukuthi uyamnyanya umfuni umuntu osazwana naye niyamrespect ayikhohlwe leyo nto kanti uthando oluningi boy ngiyena umuntu angiyona i-hater yabo because ngisho ngathi ngikhiphene intshebe kwakuyimina nje ngiyidlalela nje anginankinga futhi nenkabi. Sure. So who's that song you'd want to go like on a song shama verse caca ukuthi kunyiwe Honesty C. Hey. So ngobo mfethu somapoloba nje abafowethu esibayeni igama leyo ngoba esibayeni hayi mesibizwe ngomapoloba nje phela esibayeni samashiya nyiwe. Oh boy, I get you, my dog. No, it's been a pleasure. I'm also about to wrap up here. The cut is clean. You know the drill. Mina ke boy sibo sakho amehlami. Amehlami boy. So khuleka mfana kithi. You know we never miss. I ever slack away. There's no other way. There's no other way besides the slack away mfana kithi. Bash. So yeah, we good. Yabo yazi nokushayisa into engakaze ngiyenze manje slack showcase. Noma ungashaya islate kuyishiya ngicwale ngawo. Mina nekunye boy. Angaze ngiyenza angikaze ngiyenza. Yeah boy. I see double because usezandleni zami. Yeah, ngithemba wena. Slant noma yini enza mina ngithemba wena. Fana. Then I give him a record boy. Showcase. Let's go. Ngithola ngithi doqala ngaze ngiyenze ngiyayenza anginasibuko. Let's go. Tell slack away. Slack away. Slack away. There's no other way mfana kithi. Oh, it's been a pleasure mfana kithi. Great convo, great vibes. Yes. You look clean. I always you look clean. There's no other way. So let me just swap you there and there. Yeah, and then yeah. We're surely gonna link up next year, Fanagiti. Walking towards the project, you gotta actually give me those exclusives on the Barbershow way. On the project of the year. Away. We good. One time my G Logish Mfanagiti, 1335 wamahala. Cost young and pella. Fanagiti.